Nginibingelele balaleli emakhaya, ngiphinde nginamukele eMuziwandile TV. Bengicela uma uqala ukuhlangana naleli khasi upress usubscribe button. Engiza nazo-ke namhlanje zithi i-ANC ithi ayizisoli ngokuxosha uZuma ngoba ubesehluphe kakhulu. Unobhala jikelele we-ANC uFikile Mbalula uthi abazisoli nakancane ngokuxosha loyo wayengumongameli uJacob Zuma, amchaza njengomuntu obesehluphe kakhulu. Umbalula ukusho lokhu namhlanje ngoMsombuluko ekuseni eThekwini ngesikhathi ekhuluma nabezindaba i-Coastal Lands Hotel mayelana nokuhambela kubaholi bakazwelonke KwaZulu-Natal. Ubesedlulisa lokhu ethi uZuma bekumele simxoshe ngoba waphula imigomo yombutho wahlupha. Ngikhuluma nje ubenamakhadi amabili obulungu bamaqembu ahlukene ezepolitiki. Lokhu bekungekwephula imigomo yombutho futhi asizisoli ngokumxosha. uZuma usilimaze kakhulu ngoba inqwaba yamavoti ethu athathwe nguye KZN. Yena ayikapheli eyethu naye ngoba sisalwa eyomkhonto. Ukube wazisungulela iqembu wathi iJacob Zuma mayebuye kimphathi, ngabe asinankinga naye, kusho uMbalula. uZuma uxoshwe ngenyanga edlule kuKhongolose ngemuva kokuba i-Integrity Committee yeqembu imthole enecala lokungaziphathi kahle embuthweni. Uchazwe yileli komiti njengomuntu oyingozi ebuthweni. Ngaphandle kwalokho, uMbalula udalule ukuthi njengoba behambele zonke izifunda ezingu-11 eKZN, bamatasa bayabuyekeza imibiko abayethole kuzo mayelana nokwenzeka kabi kweqembu okhethweni oludlule. Uthe yiyo le mbiko ezolawula izinqumo ezizothathwa i-National Working Committee. Kwenzeke lokhu nje, iScroller Africa sihabule ukuthi kunabaholi esikhungwini sikazwelonke abaphakamisa ukuba simiswe ezingqungqutheleni zokukhethwa ubuholi ukuze kugxilwe emikhankasweni yokhetho lokuhulumeni basekhaya oluzoba ngo-2026. Nakho kukhona abangezwa abasola ukuthi uMbalula ufuna ukukhipha ubuholi bezifunda abakhethwe bese efaka izinhlaka zesikhashana azokwazi ukuzilawula kuze kufike ingqungquthela kazwelonke yokhetho ubuholi ngo-2027. Ngiyabonga, ngicela nipresse usubscribe. Nisale kahle.